shale phone yagcina ibeke ku-memory card kanti ispace sesivulekile kuyona manje ispace memory card asina. Leyo nto icisha ngazi noma nami ngibonise kahle yini. Amen. Kodwa ke mayigudlwa abazali niyeke ningayiphazamisi. Iyeke nje soqhubeka shumayela. Amen. Kuze sizokhona ukuthi sisheshe siqede singabi nokudisturbeka la egameni likaJesu. Incwadi konje bese ngisho sifunde kubazalwana. Hawu. Abebeza kangaka ityasa. Ngiyaphendula babudaba bekhona. Abekhona baba uzokhona ukulandela usemsebenzi namhlanje. Oh, okay. Ngiyaphendula besifunda ngani? Mana-ke ngifuna ukuyikhombela. Ngicela isitophe ividiyo yami, ngicela isitophe sithando, ngicela uyisitophe nje ividiyo yami. Ngicela nje isitophe isahamba wathi. Leyo iminako yomhlaba. Amen. Verse 13. Omunye wesixuku wathi kuye, Mfundisi, shono kumfowethu ukuba abelane nami ifa. Verse 14. Kepha wathi kuye, Mngane, ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezu kwenu na? Verse 15. Wayesethi kubo, bekani nixwaye ukuhaha konke, ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe. 16. Wabalandisa umfanekiso wathi, izwe lomuntu onothile lathela kahle. 17. Wazindla phakathi kwakhe wathi, ngizakwenzani lokhu ngingenandawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na? 18. Wayesethi, ngizakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami, ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. 19. Bese ngithi kuwo umphefumulo wami, mphefumulo, unempahla eningi ebekelelwe iminyaka eminingi, phumula, udle, uphuze, ujabule. 20. Kepha uNkulunkulu wathi kuye, wena siwula, ngalobo busuku umphefumulo wakho uzokubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungiseleyo ziyakuba ngezikabani na? 21. Ngicela lapho ku-21. Kanjalo kozibekelela ingcebo enganothile kuNkulunkulu. Cela uphinde lapho. Kanjalo. Hayi mama. Kunjalo Nkosiyami. Kunjalo kozibekelela ingcebo enganothile kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngicela ke uphilile sibongele izwi. uNkulunkulu babona amandla, siyabonga Nkosi Baba ngezwi lakho esinamandla liyaphilisa. Khuluma-ke Moya Oyingcwele Baba, ingcebo lakho nathi Nkosi Baba usenze sizwe ngokuqonda izwi lakho, lingene Nkosi liphinde lifunze ngaphakathi kwethu. Siyabonga. Amen. Siyabonga. Ngizoyithola ingane masiqeda. Hamba ohlala nabo, ungabantu inkinga lapha emuva. Vele wena fanele uhlale le manje.
ngasho athi ufuna usuke la yabona ngiyokubeka number 2 hawo fanele back seat amen nazodlala nale ngane ayithulisa begcineni omama oyinzwane manje amen amen siyabonga abazalwane egameni likaJesu. Lana ke iBhayibheli lithi ke umlimi onothile iminako yomhlaba. Ihloko sami amen. Lana ke iBhayibheli ke liyasitshela ukuthi ke omunye wesixuku wathi kuye mfundisi shono kumfowethu ukuba abelane nami ifa. Amen. Amen. Siyazi ke esikhathini esiphila kusona into ethandwayo ifa. Hallelujah. Abantu baze babulalana ifa. Yabona nje into abantu abangayisebenzelanga bayayithanda. Hallelujah. Amen. Manje ke nana siyabuzwa ke nomuntu kwakhuluma uJesu. Uthi shono ke ukuthi umfowethu abelane nami ifa. Uthi lo mfowabo lelifana likuyena. Kodwa manje lona nawe uyalifuna ifa. Enkosi. Amen. Amen. Enye izinto eyenza angazi abazali kugcina ingane zabo seyibulalana ukuthi bangakhona ukuthi balabe ifa ukuthi leyo kuzoyaloya nokuye kuloya nokuye kuloya ukuthi ingane ngeke ziyabulana sisalo ndawonye ngenxa yefa. Yento abangayisebenzelanga. Enkosi yami. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Manje lo muntu ukhuluma kuJesu ukuthi hayi mfundisi shono kumfowethu kuba abelane nami ifa. Kusho ukuthi akanikeze nami ingxenye yale ifa. Anayo. Akanikeze ingxenye. Asizwe kuJesu ke mama uthini ke uverse 14. Kepha wathi kuye mngani ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezu kwenu na? Nansi Jesu umbuzo umbiza ngomngani. Mngani ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezu kwenu na? Amen. Ubani ongibeka ukuthi ngibe umahluleli noma futhi ngibe umahlukanisi phezu kwenu na? Lo muntu ubona uJesu ngendlela ayiyo ngendlela akhuluma ngayo ukuthi yabona uma ngakhuluma lo muntu anganginikeza lelifa. Kodwa manje ukhuluma uJesu akanandaba nayo yonke leyo nto. Jesu umbuza ukuthi ubani ongibekile ukuthi ngibe umahluleli noma umahlukanisi phakathi kwenu na? Kusho ukuthi ubani ongibethi ngihlukanise ifa phinde ngibe umahluleli kimi. Amen. Verse 15 ke mama. Wayesethi kubo bekani nixwaye ukuhaha konke ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe. Ukuphila komuntu ngithanda lapho nje mama. Ukuphila komuntu akuyi ngobuningi bempahla yakhe. Oh Jesus. Abantu abaningi bazalwane bayabathetha ukuphila kuma ngokuthi banani. Kodwa uJesu uyaveza ukuthi no. Ukuphila komuntu akumi ngokuthi unempahla engakanani. Amen. Bekani nikwaye ukuhaha konke ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe. Kusho ukuthi noma ngabe unempahla engakanani kodwa lokho akukwenzi ukuthi uphile. Hallelujah. Akukwenzi ukuthi uphile isikhathi eside. Ukuthi unempahla eningi, ukuthi ucebile, ukuthi unayo yonke into, akukwenzi ukuthi uphile isikhathi eside. Oh Jesus. Ngoba ukuphila umuntu akumi ngokuthi unempahla engakanani. Amen. Verse 16 ke mama. Wabalandisa umfanekiso wathi izwe lomuntu onothile lathela kahle. 17. Wazindla phakathi kwakhe wathi ngizakwenzani lokhu ngingenandaba
ndawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na? 18 man. Ngathi leli ifuna sihlangane. Wayesethi ngizakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Uyabona lana eBhayibheli livela ukuthi wabalandisa umfanekiso. uJesu solandisa ke laba bantu ke kubalandisa umfanekiso ngoba eseshini ukuthi ke ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla. Amen. Manje sobalandisa ke umfanekiso womuntu othile. Wabalandisa umfanekiso wathi izwe lomuntu othile onothile nathela kahle. Kusho izwe lalo muntu onothile umuntu esamfanisa nabantu abafana nabelungu bamaplaza. Abantu abatshalayo kusho ukuthi izwe lakhe nathela kahle. Kusho ukuthi samvuma isivuno emasimini. Amen. Amen. Manje sizwe lo muntu ke lithi iBhayibheli wase uyayibuza ke wathi ke wazinta phakathi kwakhe wathi ngizakwenzani lokhu nginempahla. Hayibo nakuya ngizakwenzani phakathi kwa Mam Joyce wazinta phakathi kwakhe wathi ngizakwenzani lokhu ngingenandawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na. Kusho ukuthi sezindlini enhlizweni yakhe ebonile ukudla ukuthi kuningi isivuno simvumile wasiyazinda enhlizweni ukuthi ngizokwenza njani ngokuba ngingenayo indawo yokubuthela ukudla kwami na. Wacabanga enhlizweni yakhe ukuthi ngizokwenza njani ngoba kahle ukudla kungivumile emasimini. Amasimu athelile kodwa manje ngizokwenza njani ngoba ngingenayo indawo yokubuthela ukudla kwami na. U18 ke mama Wayesethi ngizakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Lo muntu wasiyaphuma naye answer uthi ke ngizakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami. Kusho leza nazo uzoyidiliza ayiqale phansi. Azama ukuthi ayivule zibe inkulu kodwa azokwazi ukuthi abuthele lokudla kwakhe uzona. Ngoba kuleza nazo ngeke kwazi ukudla ukungena kule iqolobane zakhe ezincane. Ngizakwenza lokhu, ngizakubuthela, ngizawudiliza izinqolobane zami ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla yami. Kusho lokudla kwami uzothi sengisakhile bese ngibuthela khona ukudla kwami konke kanye nempahla yami khona. Jesus. Umuntu onako konke. Umuntu ovunywe isivuno. Umuntu esingathi uqebile njengoba isihloko sithe iminako umnini umlimo onothile iminako yomhlaba. Izinto ezibamba abantu kulesikhathi namhlanje izinto ezithu. Amen. Ukunotha bese kuba iminako yomhlaba. Amen. Thunje izinto ezibamba abantu noSathane ababambe ngazo abantu. Ubabambe ngengcebo. Wababamba ngeminako yalomhlaba. Abantu abafuna ukuza kuNkulunkulu ngenxa yeminako yalomhlaba. Zinembe izinto ezikhona kulomhlaba ezijabulisa abantu nezitha zenyama yabantu. Babona ukuthi hey kumnandi emhlabeni, kumnandi emhlabeni. Abona umhlaba omnandi. Kukhona nje abantu abangafuni lutho ngomhlaba ngoba bayajabula, bayatamasa kuwo. Amen. Yesethu. Wathi ngizoyidiliza le nqolobane ngakhe enkulu, ngibuthela ukudla kwami bese ngibuthela impahla yami khona. Bese ke mama uverse ke 19 bese ngithi kuwo umphefumulo wami, mphefumulo wami
unempahla eningi ebekelelwe iminyaka eminingi. Phumula udle, uphuze ujabule. Uyabona lo muntu okhuluma sengathi ukuphila kwakhe kubanjwe uyena. Oh Jesus. Uthi lo muntu bese ngithi kuwo umphefumulo wami. Uyabona umuntu okhuluma kungathi unalento yokuzikhukumeza nokuthi uyazazi ukuthi unayo yonke into. Hallelujah. Bese ngithi kuwo umphefumulo wami, mphefumulo unempahla eningi ebekelwe iminyaka eminingi. Phumula udle, uphuze ujabule. Usho kumphefumulo. Umphefumulo unempahla eningi ebekelwe iminyaka eminingi. Phumula udle ujabule. Naku-ke uverse 21 ke mama. Verse 20. Verse 20, yes. Kepha uNkulunkulu wathi kuye, wena siwule, ngalobo busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungisileyo ziyakuba ngezikabani na? Yo. Wona libuhlungu Jesus. Yes, uNkulunkulu uyambona uphithanekile uyalungisa yonke into iyalungisa. Uyadiliza ingqolobano wakhe ezinye ezinkulu uyajabula yena. Uthi uyabona selenze wonke amphefumulo wami ephumula ujabula kunempahla eningi. Yiso uNkulunkulu ke sokuba amazwi abuhlungu kepha uNkulunkulu wathi kuye wena siwula. Wena siwula. Ngoba ucabanga ukuthi umphefumulo wakho ubanjwe ukuthi unempahla eningi nje ukuthi umphefumulo wakho mawujabule udle uphumule uphuze. Ukanti umphefumulo wakho ubanjwa ubuningi bempahla. Hallelujah. uNkulunkulu wambone siwula. Wena siwula. Ngalobo busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungisile ziyakuba ngezikabani na? Hey, Nkosi. Solungisile yonke into elungisile. Kodwa manje ke wena inkinga wazi ukuthi ngabo lobo busuku noma namhlanje njengoba wena ulungisile namhlanje lobo busuku namhlanje umphefumulo wakho izowuthatha mina uNkulunkulu. Manje zonke lezi zinto ngiyajabula ngazo sizoba ngezikabani. Hey, Nkosi. Jesus. Solungisile wazi ukuthi umphefumulo wakho mawuphumule ujabule usuthe uphuze. Nkosi. Kanti ngabo lobo busuku lobo banamhlanje mina uNkulunkulu ngoba lo mphefumulo wakho mina ngizowuthatha. Oh Jesus. Uyabona bazana ukuphila kwethu nokukholwa kwethu nokwenza kwethu emhlabeni akufanele kudepende ezintweni esinazo. Yingakho nalento okugabisela uNkulunkulu ukuthi noNkulunkulu uzo-understanda isemsebenzini noNkulunkulu uya-understanda bazana noNkulunkulu akayisebenzi leyonto. Hallelujah. Akayisebenzi leyonto. Ngoba zonke lezi zinto ezilungisayo uNkulunkulu uyabuza ukuthi uma ngesenthatha lo mphefumulo lezinto zonke ezilungisile zizoba ngezikabani. Hallelujah. uNkulunkulu umbuka njengesiwula wena siwula. Nkosi. Ngoba kanti awucabanga umuntu oyisiwula phela umuntu ongacabangi. Wesiwula. Ngoba zonke lezi zinto lezi asikwazi ukubamba umphefumulo masebenza ngakho. Baningi abantu ababanjwe izinto abanazo. Abanye abafuna ukumkhonza uNkulunkulu ngenxa yezinto abanazo. Bangazi ukuthi lezi zinto abanazo ukhona umuntu ongayifishi la ithempilo. noNkulunkulu bazana ngabinjwa lutho ngoba yena lemihlethu uyayazi bazalwane. Yingakho khona yonke into esiyenzayo bazana uNkulunkulu makabe phambili. uNkulunkulu makabe phambili.
eningi mawunemali eningi. Kodwa leyo mali yakho mayingakwenzi ukuthi ungamdumisi uNkulunkulu. Ngoba umphefumulo womuntu awujabuli ngento ngezinto onazo noma ngobuningi bempahla. Kodwa umphefumulo womuntu ujabulisa izinto zikaNkulunkulu. Phela izinto into ejabulisa lenyama yilezi zinto zala. Inkosi. Lenyama iyajabula ngezinto onazo, kulenyama iyaphakama ngezinto onazo. Kodwa umphefumulo lutho awulokwazi ukuthi ungaphakama ngezinto onazo. Ngoba umphefumulo ulangazelela izinto zikaNkulunkulu. Umphefumulo wakho uzawubuzwa kuwe alokubusuku. Pho-ke lezi zinto zonke oyilungisile zihamba ngezigaba. Konke lokho kulungisile uma sofile. Futhi bazalwane cishe nike nibone lento. Yazi kukhona labazali abangathandi ukudla imali yabo makufanele bayidle. Amen. Abeka afuna into zakhe ithintwe. Afuna ukuthi kodwa once wahamba ke. Uyazi ukuthi ingane ehlale zidlala ngale into zakho zidlabaze zingayibhekeleli nokubhekelela. Inkosi kunjani? Uyabekelela. Zina zibheme mabathe zinye ziyabheka. Zoyiphuza imali yakho bobekele ube ukhandleka. Imali yakho mawunemali dlana imali. Uma uvuma ukuthi uyihe. Ungasothani ngiyabeka. Ushoni siyabeka. Sasinomkhulu wethu thina le eDumbe. Yamkhulu wayestage bazalwane. Stage umuntu okuxolela ukuthi angadla iphuthu lodwa. Imali enayo. Hey my God. Ehola imali ebeka uzokuzisa nje ingane zakhe. Ingane zakhe bazalwane kukhona into obathi idimoni. Umuntu athe nemali lambe nemali, ungalapha unemali. Ngenxa ukuthi awufuni uyisebenzise imali ufuna soyibala nje ibeke ibone inkulu ingane. Imali bazalwane akuyona yokubukwa. Angisho lokho ngoba kuthi imali ikhonza. Imali akuyona yokubukwa. Imali yokusetshenziswa. Hallelujah. Awusokazi ulambe nje unemali. So ngazukusole izinto zonke unemali. Inkosi yami. Uyabona unenkinga. La muntu weqo into edabukile. Webeze endaweni bayithe uthwele. Ngoba imali ayithi tata phela uhola impesheni imali yakhe ayithengi lutho. Uyayisengela nje asenge inkomo yakhe adle nophuthu uma futhi kungekho isiko ulidla linjalo uphuthu lakhe akanandaba. Imali yakhe ayithengi ihlala ethankini. Kwafika elinye ilanga ngoba wayesaziwe endaweni. Kusho khona umuntu wasendaweni wahlangana nezigebengu, hayi kwasuka lapho, hayi ke kusho wathenga lezigebengu zamshaya. Zazithi zimbulele. Zazisazi khasa ukuthi uhamba ngebhayisikili uzobuya ntambama. Zamshaya zamfasa ehlathini, Zayitshela ufile. Zafuna ukhiya, zathi sitshela ukuthi ingakuphi. Zahamba zoyifuna leyo mali. Silele thina ebusuku. Jesus. Zangena igebengu zayithatha imali. Le mali besoleyibuka. Engafuni lutho, engafuni ukuthenga ukudla, engafuni ukuthenga ishibo. Zamsha zazithi ufile. Hayi kwasuka lapho awushisa umuzi wakhe. Endlu yakhe lahlala khona. Bayifaka umlilo yavutha. Benzela ukuthi kungabonakala ukuthi kwenzakaleni. Amen. Bashisa kwaphela. Yena bamthatha bathi sebemfasa yabehlathini basuke phinde bamthatha. Bahamba bomlahla endaweni ekude. Bayitshela ufile kamlahla lapho. Hayi kanti ke akafana. Watotoba yovela ngasemgwaqweni hamba vuwe akaze uthi kuphi. Wabona iveni yamaphoyisa waba nenhlanhla ukukhanga iveni yamaphoyisa. Ngibona umuntu usoluyawa. Phayiphelile. Jesus. Yamthatha iveni kwase kuyatholakala ukuthi wabuza athi ungwakuphi. Wamlethe
enjani bazalwane ngenxa imali wayebeka mabalake lakhe ehlala lapha kaMkhwanazi inemali futhi aliyenzi lutho kwaba buhlungu kodwa ke uyena ngoba lento ubeka imali ulandela igebengu futhi ebhange endlini hayi nasebhenki bhange endlini beke trunkini wayinendoda bazalwane zemali kodwa yonke leyo mali azangayidla ayidla abantu Jesus manje iBhayibheli liyasifundisa labazali ukuthi masingazami ukuyibekelela namhlabeni ingcebo ngoba uma sibeka la emhlabeni ingcebo yethu uma uNkulunkulu ethatha umphefumulo wethu sizawushona bingane iBhayibheli siyali lathi masingayibekeli ingcebo emhlabeni lapho kukhona inundu namasela ngoba amasela yakwazi ukuthi afohle ebe kodwa lathi ingcebo yethu masibeke kuNkulunkulu ezulwini ngoba khona weka amasela nenundu ayikwazi ukungena umcebo wethu masingobeki emhlabeni Jesus kodwa masubeke ezulwini qedela ke mama verse 21 haleluya ngicela siqede number 23 baba kunjalo kozibekelela ingcebo engalothile kuNkulunkulu amen kunjalo kozibekela ingcebo engalothile kuNkulunkulu uyabona ukuthi lento engcebo kufanele unothe kuqala kuNkulunkulu akunankinga aba nayo ingcebo kodwa notha kuNkulunkulu musuba nomcebo wanda kodwa uNkulunkulu uphuwa enkosi awunalutho kunjalo umuntu ozibekela ingcebo kulomhlaba kodwa engalothile kuNkulunkulu amen asikulwele lokuthi bazalwane noma ngabe sinani kodwa mayingasenzi ukuthi singabi nengcebo kuNkulunkulu haleluya lezinto zala emhlabeni masingasenzi ukuthi sibe phuka kuNkulunkulu kodwa masisenze ukuba sibe nengcebo enkulu kuNkulunkulu amen kunjalo kumuntu ozibekela ingcebo engalothile kuNkulunkulu ngoba nobunini bempahla abukwenza ukuba uphile isikhathi eside nobunini bempahla abukwenza ukuthi umphefumulo wakho uma esewubiza uNkulunkulu ungaphumi haleluya zonke lezinto esinazo noma uNkulunkulu sibusisile wasipha bazalwane kodwa zonke lezi zinto ziyandlula mama amagugu akulelizwe asho njalo hlabelelayo athi amagugu akulelizwe ayosala emathuneni zonke lezi zinto zisala ngapha awuhambi nazo uye ngale kwethuna glory to Jesus noma ngabe nani inkosi noma ngabe unemoto engakanani awuhambi nazo haleluya bonke lokusala ngapha noma ngabe uyathanda ukuhamba la khona bathi wangcwatshwa nemoto yakhe efuna uhamba nemoto yakhe noma uyathanda uhamba awuhambi nayo isala emhlamathini noma ngabe ungena ethuneni awabhanga nayo ngoba abantu bayakhohlisa bethethe umzimba nje usuhambe nawo engaphansi kwethuna cha isale la emhlamathini ngoba umphefumulo uhambe kakade umphefumulo kade wahamba abantu bajenisuka sohamba kade ufana kade wahamba kade shayini sikuthi inqe wahamba wona amen wele wafana nemoto yakho wafana phansi komthuna kodwa yona ayisho lutho Jesus ngakuthi amagugalelizwe awusale emathuneni okay noma ngabe sinani bazalwane ingakho zonke izinto esinazo bazalwane masingasenzi kuba sigcine sesixabana noNkulunkulu masingasenzi kwasigcine sesixabana noNkulunkulu yabona bona uzabe ngayo yonke indlela ukuthi noma ngabonani yabona futhi abantu kwesinye isikhathi bazalwane bagcina nezinto abanazo bazenze uNkulunkulu amen Yena umuntu abanjwa ingcebo yakhe. Kukhona abantu abangakhona nokuNkulunkulu kuyomkhonza nje hayi nxa unekhaya elihle, umuzi wakhe muhle, akasibone isidingo nje. So kuyaNkulunkulu. Ngoba nje into ukuphila kwakhe kube ngokuthi unempahla engakanani. Hallelujah.
lokuphila akumile ngempahla bazalwane. Amen. Noma singabonga uNkulunkulu ngiyabonga ungiphile lokho nama ungakuthwala ekhanda. Ugcina sekwenza ukususa uNkulunkulu. Ilona izwi bazalwane ukuthi ke into ebamba abantu kulemhlaba umnako yakulomhlaba nencebo. Hallelujah. Ileyo nto kufanele asisize uNkulunkulu kuyona baza ukuthi noma ngabe sosiphumelelisa kangakanani kodwa singamkhohlwa uNkulunkulu. Noma ngabe sonani, noma ngabe mhlambe sodla lapho othanda khona, noma sohlala endlini yezifiso zakho kade wayifisa, kodwa ungamkhohlwa uNkulunkulu. Amen. Ngoba konke lokhu kuyizeleze, ngoba uNkulunkulu angawuthatha umphefumulo. Lezi zinto zonke obhoste ngazo ziyosala zibe ngezabani. Jesus. Ungamkhohlwa uNkulunkulu. Kuwo konke nako ungamkhohlwa uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu yona ndoda engafanele silibale bazalwane. Noma ngabe sijabulile, noma ngabe sijabulana, kufanele ungamkhohlwa uNkulunkulu. Kukhona abantu abathi uNkulunkulu ukhohlwa lesikhathi izinto zezimbi. Yazi ukuthi uNkulunkulu abantu bayamkhohlwa lesikhathi kumnandi. Bamkhohlwa uNkulunkulu. Futhi abanye bamshiya lesikhathi izinto zimnandi. Bethi amasabo omnandi yonke libambela kahle, hayi bavela uNkulunkulu bamlahle bamkhohlwa. Kanti noma ngabe kunjani bazana ungamlibali uNkulunkulu. Khona umhlabelo usho njalo. Athi ungamlibali uThixo. Noma ngabe kunjani ungamkhohlwa, ungamkhohlwa. Yazi ukuthi noma ngidla kungenxa yakhe. Nalezi zinto enginazo kungenxa yakhe. Ukubena bengekho ngaba nginabo. Ungamlibali uNkulunkulu. Ungamlibali uNkulunkulu. Nkosi Musa, ngibosisi. Senqedile. Ukhona into eshoyo mama uthi lo mama. Uma. Uthi mina ngithe khona into eshilo ngifuna ukucorrecta ngiyona. Uthi ngithe mama Ndaba uthi ngathi ngithe mama Sithando. Kuthi hayi mfana vele